Noma bani ohlanganayo nomlilo kaMoya oNgcwele akakwazi ukuthula nevangeli, uzoba ufakazi. IBhayibheli lithi okholwa yimi njengokusho kwembhalo eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Umfula ungaguqula ihlane lonke libe lihle, likhahlele njengembali, kube khona okuhlaza. Angikaze ngicabange ukuthi ngizoshumayela ivangeli nakanye. Bengicabanga i-tennis, sport, imali ngolunye usuku. Angazi ngasizathu sini ngaya endlini yami yokulala ngaguqa embhedeni ngalithatha iBhayibheli ngalivula, kanti ngilivula lapho uJesu esekhuluma nabafundi bakhe esethi, Petru, uyangithanda na? Wathi, Nkosi, uyazi konke ukuthi ngiyakuthanda. Wathi, lusa amawundlu ami. Lapho ngifunda lawo mazwi, kwaba ngathi uJesu umi phambi kwami. Kungesiyo into engiyifundayo eBhayibhelini. Ngavuka khona emadolweni ngaya kuma ubesekhishini ekuphekeni. Mathi ma, angisakwazi ukumelana nentando yeNkosi. Ngizinikele, ngiyavuma. Sengiyohamba ngibe umdobi wabantu. Into yokuqala engayizwayo ukuthi kwangathi nabakwaZulu bangakuthola lokho engikutholile nami. Angazi ngasizathu sini, mhlawumbe ngenxa yokuthi besihleli nabo, sisebenza nabo, ngoba uJesu wathi qalani eJerusalema. Kwaba iJerusalem lami lelo ukuba ngiqale khona ekhaya. Ngisakhumbula intshumayelo yami yokuqala, igazi likaJesu likuphi nendawo kuwe? Lisenhlizweni, lisebenza khona, hlanza inhliziyo, noma liphansi kwesithende sezinyawo zakho, uyalinyathela yini ngenyawo zakho? Baqhubeka-ke kanjalo, kube khona abantu abaningi abayinikelayo ngesikhathi, mhlawumbe 300, 400 abantu, kodwa emva kwamasonto 3 sekuphele konke futhi sekufana nakudala. Lokho kwangihlupha, kwanginyakazisa njalo, ngaze ngathi, hawu uNkulunkulu, kwangathi ungathuma i-revival, kwangathi ungathulula umoya wakho usebenze ngendlela ejulile ezinhlizweni zabantu. Futhi ngibuye ngikhumbuleke amavesi eBhayibhelini lapho uJesu uthi, okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo naye uzoyenza. Ngingayiboni leyo msebenzi. Ngifica abazalwane sebephelelwa uthando, bengasazwani, abanye sebexabene, kodwa ukuthi yili ivangeli leli langempela. Ngafika-ke kwaMaphumulo ngo-1966, ngaze ngithatha iBhayibheli ngathi, bazalwane, iBhayibheli lithi okholwa kimi njengokusho kwembhalo eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Ngathi imifula yamanzi iyagobhoza yini? Hayi, bathi ayikho. Ngathi nakimi angiyiboni kahle. Ake siyithatheke imibhalo siyifunde ukuthi ekholweni kwethu siyakholwa yini Hayi njengokusho kwamaLuthela, hayi njengokusho kwamaWeseli, kodwa njengokusho kwembhalo. Ngisakhumbula njengayizolo sahlangana endlini endala eyayisibaya senkomo. Sakhipha umquba, saklina indlu, sahlanganela khona sibe nenkonzo kwilokhu sihlole incwadi yezenzo. Izinhliziyo zahlabeka ngoba sathola okuningi eBhayibhelini okungekho ezimpilweni zethu. Sasikhala kuNkulunkulu, sikhala inyembezi, sithi Nkosi senze sibe njengebandla lakuqala. uNkulunkulu esuke sebenza esibonisa izono zethu. Sasakhala sathi hawu Nkosi yehla, kodwa singazi ukuthi uzokwehla kanjani, besingazi ukuthi kuzokwenze njani. Kwaza kwaba ngolunye usuku siguqile sithandaza sithi yehla Nkosi, kwaba ngathi ngikhumbula ngibeka isandla sami ekhanda ngikhothamela inkosi, kube ngathi kukhona umoya ovunguzayo onamandla. Kwaba khona ukuzizwela ukuthi uNkulunkulu usefikile phakathi kwethu. Bezingekho insimbi ezikhalayo, bekungekho ukumema abantu, besibona betheleka abantu bathi siyathanda ukuthi sihlanganise noNkulunkulu, sithi kodwa nami engobani umuntu. Umuntu wokuqala owafikayo ube yisangoma enesikole sobungoma, ethi ngikhwelwe imimoya emibi, nginamademoni, uJesu angamkhulula na? Kwafika abesifazane, kwafika abesilisa, kwafika abamhlophe, kwafika abansundu, zonke iy'nhlobo zabantu. Kube ngathi umoya kaNkulunkulu ungena ezindlini zabo uyabaletha. Besingekho isidingo sokuthi sibashumayeze isikhathi eside. Ilona lo beza ukuthi umoya ongcwele ungilahle ngezono zami, avume izono zakhe. Bekuyinto eyisimanga, kube ngathi uJesu wokhele umlilo kamoya ongcwele wawusugijima. Saze sizwa-ke ukuthi endaweni ethile bangishayela ucingo ukuthi ethukela fere entabeni bayehla abantu bezoyilahla bevuma izono. Sithi hawu lingaseKingscliff, uNkulunkulu uyasebenza phakathi kwabantu. Abanye khona la eNtunjambili eMzansi, phenduka abantu. Sabona ihlane liphenduke libe ingadi ngalamanzi agobhozayo. Ziningi izindlela zokuqhuba ivangeli. Sihambe ngokucula, abazizwelayo ubizo ukuthi bayiqhube indaba, abanye bezwa ngomsebenzi base besimema, besibizela emasontweni abo, bese besimema ukuthi sihambe amadilobho asemhlabeni nase-Europe nakwezinye indawo, kube khona amagatsha amaningi kwandeke emhlabeni ngezindlela eziningi ezahlukeneyo. Ngesikhathi kuthululwa umoya ongcwele kwaMaphumulo, Baqhamuka abantu bevela kuzo zonke izindawo ezahlukeneyo. Sahluleka ukubaphindisela emuva, saswela indawo yokuthi sibabeke balale bathole ukudla. Saqala-ke ukufuna manje indawo, besithi siyowuthola kaMaphumulo, kodwa kwakhiyeka yonke imishuthu. Emva kweminyaka emine sayithola le ndawo. Manje lapho sithola le ndawo ngase ngibuza ukuthi leyo ndawo ibizwa ngokuthini. Bathi kukwasiza abantu. Ngathi kusho ukuthi indawo eyakhethwa uNkulunkulu ukuba uqhutshwe umsebenzi wakhe. Bekungekho lutho kodwa ngathi uNkulunkulu uma khona wena kwenele. Saqala phansi ikhishi lokuqala ngalakha ngezandla zami ngodaka. Saqala izindlu zokulala kanti ngokwakha kwaqhubeka umsebenzi. Usuku nosuku banda abantu. Sasingekho lapha sithatha khona imali. Sasebenzisa lokhu esinako. Sathi ake sizame thina sitshale amadumbe, sitshale amazambane, sitshale ubhatata. Besinezisebenzi ezisihlanu nje ekuqaleni. Izisebenzi zawuthwala umsebenzi, ilona lo waletha lokhu anakho. Sasuka senza inkonzo njalo ebusuku, besinendlu encane la kungena 25. Emva kwalokho sakha indlu engenisa 200, yaze yabancane nayo. Sasathi hhayi sekufanele ukuthi sidale elinye isu, sahloma amatende kanti le ndawo inomoya. Ngelinye ilanga sinenkonzo cishe abantu abayinkulungwane ey'ntathu basuka isibungubungu. Lapho sibuka futhi sase sibona isibhakabhaka, sibona inkanyezi nenyanga, itende selisukile. Sasithi hhayi asakhe manje i-auditorium, ukuthi-ke uma sekufakwa abantu yonke indawo la kungangena iy'nkulungwane eziyishumi. Kwaba ngo-1973 osesitofos wahlangana nokufa, wabuya futhi ekufeni. Uma isebuya ekufeni wathi ngiyathanda ukuthi ngiqale umsebenzi phakathi kwabasha, ngizomema izingane. Ezebandla ngimeme nabansundu abamhlophe bafika saba nenkonzo yokuqala yengane. uNkulunkulu wasebenza enganeni baze bathi ayi akuhlanganwe futhi ikusasa phela limi ngengane uma zona sihlangana nenkosi kusasa loba lihle. Kwase qhubeka-ke njalo kuze manje sekujwayele ukuthi kube kabili ngoJulayi ngoDisembe sibe ney'nkonzo ey'nkulu. uNkulunkulu wasibusisa saba nenkomazi sathola yesibili eyesithathu saseka sasaba nenkinga ke ukuthi ngezinye ikhathi ubisi liyasweleka bebaningi abantu ngezinye insuku bebe bancane kuthi sokwenze njani athi hhayi asithatheke lolu oluseleyo siqale iyogurt senze ucream ukuba lungonakali. Yafika ingane yathi mfundisi ngaba nombono ukuthi likhona igugu laphansi emhlabathini kodwa ulazi. Awu ngasuka ngafuna igolide ngafuna ama-diamond isigcino sathola amanzi. Sathi hhayi asiwathathe la manzi amahle siwafaka emabhodleleni. Kanjalo-ke saqala ngezinto ey'ningi namakamishi no-capsicum ama-sweet pepper ukuze sikwazi ukubasiza abantu mahhala. Manje isikole bekuyinto yokugcina ngingayifuni. Bafika abayisebenzi bathi mfundisi asakwazi ukuthuma ingane zethu ziye esikoleni ziyofunda ngoba thina sishumayela ukuthi asithandane ngothando lukaNkulunkulu. Kodwa ingane sezifundiswa ukuthi asizondane. Ngathi qha akeke kulunge lokho asiqale sona isikole ukuba njengokuba zifunde ingane zami ngiyathanda nengane zabo zifunde. Abaningi bebehluphekile bephenduka bengakwazi ukufunda bethi siyathanda ukufunda sathi hayi asibafundisi bekwazi ukufunda iBhayibheli. Ngokuhamba kwezinto sabona ukuthi hayi kungcono ukuba siqala ikholiji ukuba imfundo ingehleli phansi kodwa ingane zethu zithole imfundo ephakemeyo. AIDS isifo esibi sifana nesihogo esisemhlabeni. Sakhala kuNkulunkulu athi naye sinenkinga entsha manje sizobasiza ngani? UNkulunkulu wasihawukela, bafika abanye enkonzweni, basizakala, bakhulekelwa, basinde. Ngasekugcineni ngathi hayi, kwangathi sekuyisikhathi sikaNkulunkulu ukuba sakhe manje indawo yabo yokuba sibasize, sibakhulise ngomusa wenkosi, sibanike ukudla okuhle, bese ke okukhulu kunakho konke sibakhulekele, ngoba igama likaJesu liphezu kwamagama onke, likhulu futhi kunegama lengculaza. Izinhliziyo zethu zigcwele ukubonga ukuthi kusukela ku-66 kuze kube namhlanje uNkulunkulu usasebenza ngendlela efanayo. Umsebenzi uyaqhubeka futhi ngamandla, uyakhula. Ekuqaleni asicabanganga ukuthi indaba inganda kangaka, kungaphezu kwamandla ethu, asikwazi ukufinyelela kuzo zonke iy'ndawo, kodwa ngomusa uNkulunkulu usigcinile ukuba le minyaka engamashumi amane singapheli amandla. Qhubeka indaba. Ngiyacela ukuthi laba abazoza emva kwami babe nomfutho omkhulu kunami. Engikufisayo ukuthi umsebenzi ungehli, ukuthi ngomusa wakhe awugade lo msebenzi uqhubeke, ukuthi lo mlilo ungacimi kuze kukhale icilongo lokugcina emafwini.